Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhunsu kanje ngebhuzu umatshitshi qomane. Bathi umfana impande simncane untaka bathi diabetes mdala nti cha. Bamsukela ingane ihlaza cha. Ufunza baphathi bezonqamala lo dela ibushelezi bathi untombi zimdonsa ngantshebe. Zithi umuhle webhunsu. Umuhle umatshitshi qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Umfowethu ubhalile wathi ke sawubona mqeqeshi, ngiyathemba uyaphila. Well, ngiyaphila mfowethu, ngithembe nawe uthi uyaphila. Uthi ubafo ngiqhamuka ngapha empangeni. Ngineminyaka ewu-24. Nginenkinga lana mfowethu, ngizocela ukuyichaza le nkinga. Okay? Uthi ubafo nginabangani ababili. Ngaphambi kokuba siqhubeke ngicela ukubeka esithombeni. Shuthi umfowethu lo unabangani ababili bamantombazane. Umfowethu uzwana namantombazane awu-2. Ayikho ngikhumbuzeka ukuthi alikho icala ekuthenini ube nomngane wentombazane. Alikho nhlobo. Yabo uyabadinga abangani abamantombazane. Ukuthi mina into engayifuni, yabona ukuthi wena ufike ubone intombazane. Enhle intombazane le ekuchazayo uhamba ufike uyishele. Ekuyisheleni kwakho ekupheleni kosuku noma ekugcineni ugcina ungayiwinanga, ugcina ungathandananga nayo, ugcina usumngane nayo. Ileyo nto ke engayifuni. Ngoba phela kwazi phela ukuthi kini kumsebenzi bese bayakuthuma ukuthi hayi hamba uthenga inkomo lapha eplazini ezohlatshwa. Bayakuthuma bakuthembile uhamba ufike eplazini hayi bafike bekutshela ukuthi hayi inkomo ayisekho siphelile. Bese bekukhombisa ukuthi hayi nazi kodwa imbuzi nazi nezinkukhu. Bese wena uthi hayi ngoba inkomo iphelile uthi ngithathe nansi imbuzi. Usuthatha imbuzi ubuyela nawo kini bafuna inkomo uthi uyinkomo wena usubuya nani nembuzi. So ayileyo nto engayifuni. Nasentombazaneni uma ushela intombazane bese ingafuni ukuqoma bese ikutshela hayi asibabangani. Cha, awuzelanga umngane labangani wena njani unabo baningi yabo. So kufanele ubonge not ukuthi usuzomhlinela phela cha mangabe nihlangana endleleni nizoqhubeka nibingelelane kudlule kanjalo but not ukuthi nabangani uyayazi into obuyifuna kuyena ngebhadi nangesho akanayo awuzange uzithola. So uqhubekela phambili not ukuthi kufanele sibe abangani noma ufana nalenhlobo le engazwani ke nayo le ethi hayi kufanele intombazane uqala ubumngani nayo isikhathi eside ubumngani nayo after 10 years ikuzwana naye ngane isiyokuzwela ke qhamuke emseni kuyona ukuthi hayi ke ngoba sesiyazana ke manje asithandane inkosi yami ngoba kulo 10 years kulo bungani lobo khona insizwa ezombona khona insizwa ezochaza izomshela and leyo insizwa izowina. So wena ubhizi ustakhe lapha ebunganini. So no yilobo ubungani ongaphuni yabo. So uthi umfowethu ke nginabangani ababili. So lo oyedwa ujwayelene nalentokazi kakhulu. Okay, futhi umfowethu unabangani ababili bamantombazane and then bese kuba khona ke intombazane yesithathu. Le futhi kulabo abawu2 khona ozwana nalentombazane le yesithathu. Okay? So ke uthi umfowethu ke lo oyedwa ujwayelene nalentokazi kakhulu. Ina 22 years and inengane ena 2 years. Futhi le ntombazane ke yesithathu ena 22 years and inengane ena 2 years. Khumbuleka likho icala futhi ekuthandana nomuntu onengane. Ngoba mawuthi wena hayi ngimfuna umuntu onengane mfowethu hayi asazi ukuthi uyomthulaphi ongenayo ingane. Well bakhona baningi but and baningi futhi abanazi ingane yabo. So ukuthi umuntu unengane akusho ukuthi hayi kufanele uthandane naye cha alikho icala lapho mfowethu ngeke phela ungaphela indlala iyobuzwa kuwena yabo. So uthi mfowethu hayi siye kubo kwalentokazi afike umngane angi-introduce kuyo. Okay, well sazane nalentokazi umfowethu usazana nayiphi nalentokazi yesithathu. Ngiyacala lento uyayizwa, it's very simple. Uthi mfowethu then senze i-trip soba u4 should sebe u4 manje ayithi ube nabangani abawu2 bamantombazane then should labangani abawu2 anabo khona eyodwa kubona ezwana nale.
so ke kushuthi ke amantombazana asewu3 manje plus nalo mfowethu so benza itrip ke manje asizwe uthi then senze itrip so bawu4 after 6 months sazana and nalo mngani wesibili kushuthi sebewu4 well naye wagcina eseyijwayele lentombi kuthe sikwenye irestaurant besa order bangani bami babili mina ngihleli nalomuntu siyaxoxa kushuthi nale ntombi ke le lentsha le uthi ke ngihleli nalomuntu siyaxoxa ngacela inamba yakhe wayifaka good ngeqisa 3 days ngamu WhatsApp ngamtshela ngathi inamba yami leyo saqhubeka saxoxa okay ukhumbuleke ngeke ngithi kuwena umuntu ungakamjwayeli ungajaha ukumWhatsApp ngoba leyo nto yenze njani inciphisela amathuba very soon umuntu uzothola ukuthi ubalo WhatsApp then mase etholela ukuthi oh wena lo yangabe sakuphendula siyakuziba so ukujaha umuntu uthi uMWhatsApp kwenze njani kunciphisela amathuba ukuthi uwine kodwa ke kuhlukile kwalomfowethu ngoba bana 6 months bazana nakhona sebeye kwi-trip yabonje sebeyazana so ke that's why ukumWhatsApp wakhe kungenankinga so kufanele wazi ukuhlukanisa la kufanele khona ukuthi umuntu umfonele noma uMWhatsApp noma umsendele message kanjani yabo kufanele ukwazi ukuthi umuntu umfonela mangabe kwenze njani so ake sithi intombazana uhlangane nawo somewhere noma kupasa uthatha inamba ke kube kuhle ukuthi ufake i-airtime e5 encane umfonele ungajaha uMWhatsApp yabo kunomehluko wephakathi kokufona noWhatsApp fanele uzazi zonke lezo zinto mfowethu ngoba ukuhluleka kwakho ukuzazi uyoluza intombazane obungayiwina but ngenxa ukuthi wenza izinto ngendlela engalungile gcina uluza kanjalo uthi mfowethu ke uthi-ke kwathi ngolunye usuku wangibhalela kuWhatsApp wathi ubhorekile madoda ucela uma ngiya nomaphi ngimthathe uthi mfowethu-ke well that day ayesho ngalo ngangizwa etown ngamthatha saya etown sayexoxela saze sabuya ngakubeka engqondweni ukuthi angifuni ukumtshela ngiqala ukuphuma naye first time futhi ngingamcelanga so ngiyacathi mfowethu kunegama alikhohliwe lapha befuna ukulifaka ahluthi mfowethu mhlambe akafuni ukumtshela first time ukuthi uyamthanda yabo futhi mfowethu akafuna ukuconfessa uthando kuyi first time nakhona kungayena omcelile ukuthi ayabaphume futhi mfowethu befuna ukusho njalo kodwa ke uthi mfowethu kuthe after 2 weeks ngambhalela ngathi ngicela sibonane namhlanje mangibuye esikoleni ngo8 pm uma eyobe engebusy khona into engifuna ukumtshengisa yona lana efonini yami hayi avume nje kahle ngimbone then angiphelezele kusenjalo ngamtshela ngathi yazi bengicabanga ukuthi si-upgrade i-relationship yethu phela sivele sidate uyabo ngibe ngiyihlekela ngaqhubeka ngathi angazi noma uke wacabanga yini wena ukuthi si-upgrade wathula kancane wathi uyangizwa usazocabanga yabona-ke ayiphela mfowethu angikukhumbuze yabona wena njengensizwa noma ke ngithi njengomuntu wesilisa yazi umuntu ungambuka umthande nje ngokukhulu ukusheshsha lokho yabo so thina sihluke kakhulu kubantu besifazane intombazane kumuntu wesifazana ngisho njalo uthando lwenzeka kanjani lokho kancane so ke kube kuhle mangabe kuyena oqhamuka nale idea yokuthi ni upgrade nakhona indlela okhuluma ngayo mfowethu safanele ufunde indlela yokukhuluma ukwazi ukuthi bengicabanga ukuthi si upgrade ulindele iresponse enjani lapho yabo kunendlela ekufanele ukhulume ngayo yabo not ukuthi ukhuluma noma kanjani so uthanda ukubona lwakhe kancane ke kube kuhle mangabe ke kuyena oqhamuka naleyo nto yokuthi nibe exclusive yabo noma ke manje niqale nithandane nobabili yabo so mangabe kuzobuwena oqhamuka naye uthola ukuthi yena
akekho lapho yabo ke kube inkinga ngoba uqinisa uthola impendulo efana nayo ke le. So intombazane mayisho kanjeyana ke ngoba enye indlela futhi leya yokuchitha vele ithi hayi ngiyakuzwa ngisazocabanga. So uma esesho kanjalo uzoqala wena udlulise u2 days noma 3 days noma isonto bese uyakuyena usiyobuza manje usucabangile impendulo yami isikhona yini yabo ukuthi usenza njengesidala futhi ingane ubuyimpintshele khoneni manje that's why ithi ngiyakuzwa ngisazocabanga futhi ubusuyimpintsha phela manje yabo izinto zakho ubungazenzi ngendlela yabo. So ngeke manje lo uqagela ukuthi hayi for sure secabangile ke manje 2 weeks hayi for sure impendulo isikhona ngoba masikhuluma iqiniso mfowethu umuntombazane ethi ngisazocabanga, do you really think wena ukuthi izosuka la kuwena ihambe iyojula ifike icabange hayi ngimqome hayi ngeke hayi kodwa right. Do you really think ukuthi lo muntu uhamba uyocabanga kanjalo lutho khohlwa ayikho into ayicabanga yabo. So ayikho nhlobo nje into ayicabanga yenye indlela yokuchitha leyo ngoba uzothi mawusubuya impendulo yami sengiyitholile yini hayi angacabangi sazocabanga yabo nje kuthiwa nami ngintombazane ngabe makubona ngibangela isicelo ngavele ngisho njalo ngithi hayi sazocabanga yabo. So angakutshela noma yini umuntu mesesho kanjalo uyolokhu ubuya ethi hayi ngisazocabanga maybe mhlawumbe ucabanga kwakhe kumthatha unyaka wonke noma hayi ngiyocabanga ngonyaka ozayo kulonyaka ikhanda liphithene yabo. So really ukutatazela mfowethu akusizi inhlobo kodwa ake siqede la uthi mfowethu ke kwaphela futhi u2 weeks ngamfonela kwathi sisaxoxa efonini ngambuza ngathi wagcina ucabange wafika phi nesicelo sami yabona ke njoba ngisho ukuthi lo muntu usuyaqala manje uthi hayi for sure secabangile usuyambuza. So njobe ngakabuyeli kuyena futhi akakacabangi njoba kutshela mina ukuthi ayikho into ayicabangayo ungaze uyinika ithemba elingekho mangabe uthole nje leyo mpendulo ethi ngisazocabanga okwazi ukuthi hayi futhi izinto zakho awuzenzanga kahle yabo. So uthi mfowethu ke wathi nje angikhululeke ngizozwa ngaye so khululeka uzozwa ngami. So makungithatha 5 years wonke ukuthi ngicabange shothi uyozwa after 5 years yabo. So khululeka uzozwa ngami. So usho ukuthi ungabusangibangela isicefe ethula nje mina ngizobuyela kuwena. So futhi uyohlala uthulike kanjalo ulindile ukuthi hawu ngaze uyobuyela nini kumina yabo. Ofuthi leyo nto ngeke uzukwazi ukuyi-afforda mfowethu ulinde manje uhlalele ethembeni elingekho hayi for sure secabangile mhlambe kusasa uzobuyela kumina phambi kwakusasa uzobuyela kumina kophela iminyaka kanti nje akagcwele ngawe indlela nje abekuchitha ngayo yabo. So kuhlukile njengoba ngisho ngithi kufanele ungashelisi okwamkhulu wakho okwababa wakho isikhathi sabo sesadlula isikhathi samanje sihlukile nesikhathi sakudala. Indlela owenza ngayo manje kufanele ihluke nje ungenzi ngesidala esikhathini samanje yabo. Ungenzi ngesidala mfowethu ngoba uyofa indlala nakhona uyoluza ingane njengoba ngithi uyoluza ingane eziphonsayo kuwena but ngenxa yokuthi izinto zakho awuzenzi kahle ugcina ungayiwinanga. Ake siqede la uthi mfowethu ke wathi nje angikhululeke ngizozwa ngaye ngashintsha itopic same time ngamfonela futhi ngelinye ilanga sahlela usuku ukuyoshaya umoya wavuma lwafika usuku sayikhuluma futhi le ndaba ngaze ngaphatha elokuthi bekuyisifiso sami sokuthi abangani bami bobabili bengayitholi lento yami nawe. Wathi alright ngeke azise umuntu ngisho nakulo amjwayele nesicelo sakho ngizosicabanga bese ngiyakutshela impendulo. Ushawa ngolalela nje. Uthi mfowethu ke manje umqeqeshi ngicela usizo angazi ngenze njani manje ngoba lo muntu uphinde aqhubeke afike la ekhaya ethi uzongibona
kwesinye isikhathi engangitholi angibhalela imessage hayi ku WhatsApp athi ubefikile wangangifica and nakubangani akakayithi vu ngoba impela alukho ngisho noluncane uphawu olutshengisayo ukuthi kukhona into abayisolayo ngami nalentokazi wayivala lapho kumfowethu. So vele egcineni bazokwazi ake sithi into yeni yaphumelela egcineni vele bazokwazi but anginamsebenzi noma bangazi ngeke kuze kube nankinga ngoba phela wena kubona abangani bakho laba bawu2 so unless kukhona mhlambe ke omzamayo ke ukuthi mhlambe nawe ngelinye ilanga uthandane nawe kobe inkinga but makuthi abangani bakho unani wena uzibonela intombi phela kufanele uzikhathaze ngalokho yabo. So into mfowethu mina engakusiza ngayo ngifuna ukukutshela ukuthi abanye sebeyakwazi lokho ukuthi imlenze iyavuleka ongazange umtshela ukuthi uyamthanda. So wena into ekufanele uyenze la it's very simple. Angithi ayibona le ntombazane iyaqhubeka iyafika kuwena kahle igcwele ngawo ngoba iyaziletha kuwena so umuntu kanjalo usuke egcwele kuwena. So njobe eziletha kuwena wena kahle ucabanga ukuthi ukwenzela lokho ingoba mhlambe umngani wakhe unayo nje umngani angisho kulamantombazana ukuthi ukhona intombazana azwana nayo but uyeza nakuwena ngeke ungitshela ukuthi ubone umngani lapho akaboni inhlobo umngani. So wena enza izinto zakho ngendlela efanele. Into ekufanele uyenze ke manje mangabe unaye vele uzobonana naye kungakuhle futhi engathi ngabe uyena mhlambe o initiateile ukuthi nibonane noma mhlambe ukufonelile mhlambe noma uWhatsAppile then usowahlela ke but ngakuhle ukuthi kube uyena oqalile ukukhulumisa and then mangabe usunayo imishini yakho mfowethu ngifuna umqabule lo muntu kuphela ngifuna nje ukuthi umqabule utesta amanzi ukuthi ayisima kanjani yabo. So uzoba naye nje niqhubeke nikhulume nje banihlezi nikhuluma but into ekufanele uyenze manje angithi ugcwele ngayo uyamfuna so ke kufanele umqabuleke ekumqabuleni kwakho uma ithuba livuma futhi ungamhlaba but nakhona njoba ngisho ukuthi uzozwa phela ukuthi kuyisima kanjani yabo. Umqabule yona mission yakhe kufanele uyenze leyo ukuthi umqabule nje khohlwa indaba yempendulo le uyokutshela yena mangabe esethanda but ekufanele ukwenza ngithi uyambona ukuthi uyaziphonsa kwena uyeza kwena hlala naye and then thola ithuba right wena uzolibona ukuthi liphi umqabule and then uyobona ireaction yakhe ukuthi wenzenjani. But into ebalekile la kufanele uact kufanele sibone izenzo zakho ungabusakhuluma manje ukhulumile ngwanela ake aku-acteke manje ngezenzo zakho lo muntu umkhombisa ukuthi cha lento yoku-upgrade i-relationship ubu-serious ngayo ngani ke ngokuthi umqabule njengoba ngisho. So mfowethu mangabe wenze njalo uzobe usuzwa-ke naye ukuthi ureacta kanjani nakhona ungabusamxina njengoba ngisho mfowethu ukuthi imlenze iyavuleka lo muntu ongamtshelanga ukuthi uyamthanda once waku-understanda lokho ngeke uzudinga ukuthi u-upgrade i-relationship uqala ukuze ukwazi ukuthi umqabule noma ulale naye. It's very simple kanjalo yabo. Ngiyathemba uyangizwa-ke mfowethu uma ngabe unesifiso nje sokuthi ubhalele umqeqeshi wensizwa ungaya ku-Facebook uma unodaba nje mfowethu ofisa sithi ukulidingida mina nawe ungaya ku-Facebook ufike usearch umqeqeshi wensizwa uzofica lapha ipage fike ubhaleke kulona noma ungithinte kwi-email engizoyishiya kuyona le video noma khona ku-Facebook khona inamba ku-Facebook ya WhatsApp ungakwazi ukuthi ungithinte nakuyona noma yiphi indlela kuwena elula uyisebenzise. Ngiyathemba mfowethu ukuthi uzokwenza njengoba ngisho lo muntu umqabule ubone ukuthi-ke ureacta kanjani ake si-acte-ke manje angithi kade ukhuluma ufuna uku-upgrade ngibona ukuthi akekho lapho ake sikhombise ngezenzo-ke manje ukuthi hayi loku upgrade esikhuluma ngakho nakho siyakwenza-ke manje yabo. So uyobe usubona-ke ukuthi yena leyo nto imphatha kanjani. Ngiyathemba uyangizwa-ke mfowethu.